South Africa siyabingelela nganza kwethu kuphi nobheni khona ngendawo nibingelela kothuleleni namhlanje ngomhla ka7 July 2026. Namhlanje ke nginodadewethu ke engaqala ukuhlangana naye ke usuka ngapha ke endaweni yaseJozini eBhambanana. Udadewethu ke sasahlangana ke naye ngonyaka ka2023 la khona ke ayezocela usizo kwathuleleni ngenkinga ke abhekene nayo ummeli ke ongathi usebanikeza izinkinga ngeclaim kamntwana wakhe udadewethu. Namhlanje ke ngithe akeze ngapha eThekwini ukuze sizokwazi ukuthi sihambe naye se-LPC ngoba bekukhona la khona usise sene concern khona after LPC ya responda sim assistile ukuthi alontshe the formal complaint LPC ya responda ke LPC ngokwemetha yakhe up until ize issue ukuthi no bayabona ukuthi ummeli khona iphutha elikhona la so ke kuzoba ne day of sitting la kufanele kube khona ye-DC la khona abazokwazi ukuthi ke nayo sisabe khona nayo ummeli wabe khona but ke namhlanje ke kodwa ngithe ake siphinde futhi ke sizonikhumbuza naye ke achaze ukuthi ke ungubani wakephi nokuthi ke sihambe kanjani nokuthi yini embeka kahle kahle la kathuleleni ukukhumbuza ke nawe osamusha kathuleleni ongazi ukuthi ke senzani kathuleleni. Sawubona dadewethu. Yebo sawubona. Ngiyaphila njani? Siyaphila. Ngiyaphila. Ubani igama? Ngibonisiwe ngaNtsenyana eJozini. Endaweni yaseBhambanana. Okay, ngicela ukukhumbuza abantu sikombe sahlangana nawe. Sahlangana ngo2023. June. Kwakumalana nani? Nginenkinga mayelana nommeli. Yebo ngathola ngalimayelwe ingane ngo2019. Ngase ngithola ummeli ngawo2019. Wathi ngo2020 wasifonela kuJanuary wathi izinto zengane soyifakile kaRAF. Isicelo sethi basimukelile. Hayi ngabonga ke. Emveni kwalokho ke wathula lokho ngimfonela ngibuza ke ukuhamba kanjani phela ngizazi izinto zabameli ukuthi ihamba kanjani. Ebese sibhukhela udokotela kwakuJune mangaqambi imanga kwakuJune ngawo2020 asibhukhela udokotela ngimlethe umntwana kudokotela. Emveni kwalokho ke hayi akubanga saqhubeka lutho. Mangilokho ngimfonela ingcingo akayibambi mangimtholile nakhona vele ethi uzobuyela kumina engabuyeli. Waze waba u2021 kwaqala iCovid. Hayi ke maqala iCovid ke wangitshela ngeCovid ke yonke into ngishizo selivuliwe wayintshela ngeCovid. Emveni kwalokho mangikhuluma naye avele ngiphendule kabi engitshela phela yonke into ayenzayo neyabuye ezoreport mina ngazini mina indaba zakuRAF engaza report mina. Wawu 2021 wawu 2022 nakhona hayi ke uyathukana ke lo mmeli engangimtholile ke uyathukana. Uyakuthuka? Uyathukana nje impela kangaka ukuthi wazi umfundisi wami wacela ukungisiza. Wathi hayi awuthi ke ngimfonele ngimbuze mhlawumbe uzongitshela into ecacile. Hayi wamthuka impela umfundisi wami ke wamthuka bathukana ke. Uma eqeda ukuthuka umfundisi wami wafonela mina. Wathi wangithuka nami ngibiza wonke amagama ngitshela ukuthi angamjwayeli kabi ngihambe ngimjwaze nabafundisi bami lapha. Wathi uzongicharger ke nami. Ngase ngithi ke mina kuyena ke ngoba angathi asizwani kahle akafuni ukungisiza. Sekuyimina manje sengilandela yena kanti uyena wayehamba ecinga mina. Efuna into zengane yami. Emveni kwalokho simase thatha into zengane sefanele mina ngilandele yena. Ngase ngithi mina ngcono ngiyithole omunye ummeli ozongisiza ngoba engathi asizwani. Wathi nje lokho ngenze ngibone uma uthi ufuna ukuthatha omunye ummeli ucela imali engango 70,000. Wathi mina hayi ngizokunika mangabe sekuphuma imali yengane. Wathi angikhohlwe ufuna ucash. Wathi ufuna ucash ke. Ngase ngizwa ke ngithuleleni ke ngangibona kuFacebook. Ngangibuza nje abantu ngibatshela bathi hayi khona ithuleleni ngingayazi ke. Ngasesha kuFacebook ngayibona ke ithuleleni ngathatha inamba nganika nabanye baconfirm ukuthi iyona. Ngakhuluma ke noBhuti uMduku. Hayi sasazahlangana eThekwini. Hayi wangisiza ke sahamba sayofaka icomplaint kaLPC ke. Okay. After ke sifaka icomplaint siswami kuqhubeke kwenzakalani? Hayi baqhubekile nje bangibhalela ama-email ngaphendula noma kunama delay kodwa khona bayangisiza ke. Okay. I-email yokugcina wayithola nokuthi sibekwa yini ke namhlanje la again. Thini?
I-email yokugcina ngayithola mhla kulo nyaka ngoFebruary 12 bengazisa ukuthi basibona isikhalazo sami bazongibiza bebizele ummeli ngizothola ubufakazi bami. Okay. Bazongazisa isikhathi nendawo kodwa bocela ukuthi ngibekezele ngoba kuzoba nama-delay. Okay. South Africa okusiletha lana ke namhlanje ke udadewethu bese bephefumula la nomntana wakhe angithi yabo kumele emqaleni ngibona ukuthi yabona ke manje la akusakwazi nokuphefumula yibona nje bangihleli la ngemuva ngithi yabo ngibe ngisathi ngivula wena WhatsApp inbox eqhama kudadewethu kusisi ngibathi ngivule WhatsApp ngapha eqhama ngidodakazi ngapha baqhame nganye inamba engingayazi angithi yabo ukuthi hey same message yabo same message ngase kuthi dadewethu hayike namhlanje ake sibe kusuka awuze ngala ngizo-attenda nje wena ngithi yabo namhlanje ngoba le email ayishoyo yayisivele ifikile eshoyo ukuthi bamtholile ummeli ukuthi unecala yabo ngokwe-LPC so ke kuzobani ke nosuku oluzobekwa le DC la khona kufuneka kusho ukuthi nawe sisi abe khona naye ummeli lo amchapha ngenhlamba amshoyo uyobizwa naye bazohlala ke etafuleni ke kudiscusswe ke le budedengu ke yabo ne-negligence ummeli ayenzayo ekhesini umntwana ngoba nje uzocabanga ukuthi umntwana walimala nini nga-2019 angithi 2019 April eneminyaka emingaka umntwana ena-12 years ena-12 years namhlanje neminyaka emingaka umntwana 19 na-19 namhlanje umntwana angithi yabo ikhesi ke imile iqhubeki yabo and okubi ke after efike kuthina khona besamrifela khona ukuthi awuthole usizo lomunye ummeli into eyenzakalayo ke unqaba nefayela ummeli uthi ufuna imali enjani uthi uma ngabe ummeli uNdwandethi ucela ifayili uthi ucela u-35,000 ebese ethi ummeli ke ngicela ama-proof yokuthi wenzeni nani anqabe ukunika imali ebese ethi ngiyazi akubone ke lokho esende i-account athi akafaka u-35,000. Okay unqaba nefayela ngoba nakho uthi ufuna u-35,000 yebo uthi ufuna u-35,000. Okay 35,000 ofunakalayo okay ke ummeli ke ngokusho kwabo ke South Africa into esibambile njengamanje ke icase kaMntwana ukuze ikwazi ukuqhubeka is because lo mmeli wakhe aqalekene lo athi ubachapha ngenhlamba uthiwa umfundisi kwaSabani ubambe ifayela akafuni ukuhandover ifayela although usisi esethi uyamterminator but uthi ufuna imali u-35,000 futhi wayeqale ku-70 wethe imali enkayeni mina wathi ufuna u-70,000 mangithi ngishintshe manje ngizothola omunye ummeli wathi ke ufuna u-70,000 but manje-ke uma se-contactwa ummeli lo usisi asesayine kuyena ukuthi ucela uthatha ikhesi yabo ukuthi enze iclaim yabo aqhubeke neprocess yonke uthi ufuna u-35,000 uthi kummeli lo ngicela ungikhombise phela umsebenzi osuwenzile ozokwazi ukujustify ukuthi ngempela umsebenzi wonke osuwenzile uweda le mali esho 35,000 hayi ke akafuna ukuveza ukuthi wenzeni nani ngathi abaphathi nje uma ukuthi ufuna imali the same time ke ubambile ke ifile yomntwana lekho kwenza ukuthi ikhesi yomntwana kingazi ukuqhubeka this is why sasamthatha ke samuse LPC ya responda ke LPC namhlanje ke into ekhona kune email la usabamsendela yona lokho engithe angihlale naye namhlanje ukuze ngizokwazi ukuthi ke sorry nawe lapha ekhaya mhlawumbe ke osabhala uLPC ngiqwashisa nokuqela ukuthi bhekana ama-email kanjani ukuthi niwafundisise ama-email so you'll know ukuthi ke umngephi nokuthi icase yakho noma i-complaint yakho ithini i-process yakhona awuyivuli i-email sabakusendele yona kune-email ku-LPC ayesendile ngingacela nje futhi again ukuthi ke siyazi babhala ngelungu laphana babhala nangezulu uma unenkinga mhlambe ke ngolimi lokwebolekwa lokucela ushukela ucela phela umuntu osecela ungakwazi ukulekela ukuthi akufundisele i-email akufundise i-email ukuze ukwazi ukuthi uyi-understand isivule sisi sayivula uyakwazi ukufunda isilungu angiboni emehlweni awubona emehlweni cha ngithi angiyivule i-email ngoba njalo iyo le yakade bengihleli ngayo emqaleni la okay nansi ke i-email Legal Practice Council KZN our reference angithi yabo please quote our reference it was 12 February 2026 okay Mrs. MB Hlenyane
Tenyama, yes. Dear Madam Re, complain against bayamusho ku-mail attorneys. Nansi email. We confirm that your complaint has been considered by an investigating committee and that the committee is satisfied that there is a prima facie evidence that the legal practitioner is guilty of misconduct which warrant misconduct proceedings to be instituted against the legal practitioner. The committee has referred the matter to the council for adjudication by a disciplinary committee in terms of section 37 bracket 3 bracket close bracket and open bracket A of the Legal Practitioners Act read with rules 40.5.1 and 40.7 of the South African Legal Practice Council. We shall in due course provide you with the details of the date, time and venue of the disciplinary hearing. We advise that we currently have a large volume of matters which have been referred for disciplinary hearing. As such, as you may experience a delay in the set down of your matter for hearing. We advise that you may be called to give evidence at the disciplinary hearing in the event that such evidence is indeed required. Kindly advise our office if you will require the service of an interpreter and in writing. Should you fail to advise us of someone will not be appointed for you at the disciplinary hearing. Yours faithfully. Okay ke. Iphela na ke i-email kadadewethu. Usisi ke bona bayitshela ukuthi ke hayi ke kwakufanele ibe umhla ka24 ngoku-understand ke mhlambe ke i-context yelentuza yayi email bebeloku befaka i-pressure ke njengoba ngisho ukuthi bengithola ama-inboxes left and right yabo. So ke mase sibuya khona ke LPC namhlanje ke nasi buyamchazela ukuthi no sis i-complaint yakho ikhona but it's just ukuthi phela i-LPC uma ngabe sekuya kulesi sigaba lesi i-rely na ukuthi ithole ikomiti labantu abangaphandle kwe-LPC okuyibona abazoba ke kwi-sitting. So kwamanje kusho ukuthi isadelay kanje kusuke kusabhekwa bengakatholakali but once batholakala nabo bayicommit ukuthi iphi date uyokwaziswa ke usisi bese ukuthi nansi ke ilanga le date le hearing yakho uyofuneka uattende ngayo. But ke yikho ngithi ke ngicizela kakhulu nawe osasekhaya onenkinga mhlambe nommeli noma nabameli bakho wayifaka i-complaint LPC ukuthi bhekisa phela ama-email uzokwazi ukurespond uma bekubhalela ukuze ke nawe uzo-understand ukuthi ke imngephi imetha yakho. Njengamanje bathe usisi ke uyamdinga uTolika sisi? Yebo ngiyamdinga. Bathi ke phendula phela ukuthi uyamdinga uTolika ngoba ngeke bakwazi ukuthi bakukhethele uTolika ngelanga le-hearing. So ke kuzofanele ukubhale kusemanje respond email usho ukuthi uyamdinga uTolika ukuze bezohlela njengoba besazama ukuthola labameli abazokwazi ukuthi babe kwi-disciplinary committee lo committee lelo sisebo. Yebo ngizoyiphendula. Okay ke. Sesibuya khona ke. Uzizwa kanjani ke manje? Hayi ngizizwa ngijabulile. Yes. Ngiyabonga nje kakhulu ukuyithuleleni. Ngaphandle kwena ngazi ngiyabonga nje ukuthi umuntu kakhulu. No, you're welcome. Welcome. We welcome the system. This is what we're here for. Uku-assista ke abantu abanenkinga njengani becela sizokuthini yabo. Njengoba ngithela isimali lapha nakhululeka ngoba imetha vele bayasho ukuthi there is evidence of prima facie case ukuthi kube ne-misconduct noma ngabe kuthiwa icase yomntwana iyalapsa angithi yabo ilapse ezandleni zakhe ngobudedengu bakhe lo mmeli wakho lo umchapho wenhlamba lo isinqumo siyophuma kuyena ukuthi whatever umntwana befuneka akhokhele khona ka-LPC kuyohlatshwa kuyena yabo. So ke ngiyazi uyobe seguqa ngamadolo sezokuncenga ngaleso sikhathi angithi yabo. Uyobe sekubona ukuthi unawo unembeza wokuzwela noma unawo wena angithi yabo. But thina senza umsebenzi wethu sikulelo ucela khona sikubeke kwithafa ukuthi ukwazi ukuhamba kahle ukuze iclaim yomntwana ukwazi ukuthola ijustice yabo. Yebo ngiyabonga kakhulu. No ngiyasibongela mina. Bafethu ke nani ke enitsasemakhaya
cela nibekezele nje kakhulu angithi yabo ngoba nakhona ngithi ngiphuma nje khona ngase ngenza-ke ne-voice note kunabafelokazi nkosi yami niyakhumbula abawu-4 ababe nenkinga nabo nemali yokuthi-ke bona imali-ke ummeli kuyacaca ukuthi iyaphuma imali it was 1.8 million engakummeli ummeli-ke uselokhu ebaleka nemali nabo ngisho ukuthi bekezelani imetha yenu ikhona isezandleni eziphephile ngaphakathi ke-LPC izofika isikhathi sokuthi nani-ke imetha yenu ihlale phansi ingatatazeli bafethu siyazi imali iyadingakala abanye abantu badinga imali khona-ke wesiphathi bangabe usuza ukuthi imali yakho isiphumile ummeli umwahle nayo kube kuwena kodwa wangena ngaphansi kwemoto wasikaza ungena ezulwini noma esogweni kanje usukubona ukufa bese kuba khona umuntu nje yena ozoyimela ngenyawo zakhe athathe imali yakho ayidle lokho nokodwa nje kuyacasula sekungenza ukuthi nomunye umuntu agcithe phela noma mhlawumbe ezirong zokuthi mhlawumbe azagcine-ke enza into ephambene nomthetho lokho singagqugquzeli-ke yabo asilinde nje yonke into izokwenzeka ngesikhathi mina-ke uDuduzo kaMkhwanazi ngaphansi kwenhlangano Ithweleni ngiyabonga siswami usuyobuyela kahle-ke ejozini niphathe umdumbuni uma usubuya namadumbe lapha yebo ngizobuya nawo yebo sis no ngiyabonga South Africa siyabonga kanjani kahle emakhaya